Sanibonani khala maphupho makuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama-video amaningi kodwa ama-video amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama-video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama-video ungafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama-video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Baningi ke ababuza ngezimoto ezahlukahlukene. Ngicela ukwenza nje imoto ebomvu, imoto emnyama, imoto emhlophe ukuthi lezi imoto uma uziphupha zibuka ukuthini. Usubscribe ku-YouTube ukuze ungaphuthelwa mangifaka izimpendulo enizibuza kuma-comment. Ukuphupha imoto ebomvu kusuke kubika ukuthi khona ozolimala ke lapho. Okungenzeka ekhaya noma umngane umuntu osondene naye, kodwa khona ozolimala. Kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuthi ke nawe uqobo ophuphile khona ingozi ezokuvelela. Ukuphupha imoto emnyama kusuke kukhona ibhadi elizayo noma ngithi ifu elimnyama. Akukho kuhle ikakhulukazi imoto emnyama. Imoto emhlophe iginqika noma iwa eweni kubika iy'nkinga ke lokho. Iy'nkinga nje usazobhekana nazo kuzomela uqaphele. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment ukuze ngizokwenzela yakho i-video ukuze uchazeleke nawe. Nisale.